Ngakho nginithulela umndeni wakubo kaZoo. Ekuhambeni kwehora, uZoo esehambile ukuyobona omzala bakhe, ngakho izinkinga zisala ekhaya, zikhungathe ikhaya ngangokuthi umndeni wakhe uze umbozwe ithunzi lokufa. Eyi, ukuhamba kwabhuti akunginiki ukuthula, akungibusisi. Ngizizwa ngishiywa igazi. Kwamanje sacela senze kokuhle and futhi ngijabula ukuthi ubhuti ugcine ehambile ngoba inkulumo zala ekhaya azikho right. Sisi bengisacela ukuthi uma uqeda ukudla wenzele ubhuti omncane nobhuti omdala lapha phandle. Vele bekade sengiqedile ukudla bengifuna ukubenzela ngoba asikwazi ukudla bona bengadli. Uhambo lukaZoe ukusuka kwakhe ekhaya akazange ukuthi umndeni wakhe uzobulawa. Usendleleni ebheke kubo ukuyobona umzala kanti umndeni usale wabhubha. Purchase your tracks today. Sisi wami, ngibona ukuthi sesingcono ukuphumula kancane. Nini sihambe? Mfethu ngoba vele sesifile ekhaya. Ngcono kuvele sesiyophumela endaweni eyodwa. Lindi, ngiyajabula ukuthi usiphelezelile. Yazi kunento engifuna ukusiza ngayo kanjani? Eyi, ungaze uyiqale nje singakafiki. Ingabe uthi le ngiyicabangayo nje. Bengifuna ukusiza ngale nto kodwa hayi okunye sikukhuluma esifike ekhaya. Asihambeni bonani. Nelanga lashona sesifikile. Indawo ngathi niyangiqisela ninomfowethu. Hayi ukuthi ngiyazi nje ukuthi ukhonta yini lento afuna ngisize ngayo yini. Funa ukuthi ngimkhiphele intombi yakho nje hayi. Awusifika nje. Kodwa yena nami ngifuna ukuphelezela phela uma siyomlanda uSkwiza. Hayi phela ubungisizile nalapha ngabe ngazothi ngizokuqala ngithi ngifika ngaphi ngisaba nakabi. Usho nje hayi. Ngoba ungisizile kakhulu nje futhi. Hey, kodwa kumele siyenze siyisheshise lento. Izinkulumo azandeli noma ubani njengoba besaxoxa bese bethatha uhambo befika ekhaya bemukelwe ngenkulu injabulo. Bandlala amatshe nabo bhuti beqhamusa abahlangabezi bahlangabeza. Akaze sibabone phela wena usitshela. Naba phela hamba niyobahlangabeza. Sebemukelwe ekhaya, umzala wabo akabanga nokuthula ngenxa yokuthi ubhuti kaZoo wanyamalala isikhathi eside kanti kwazise nokuthi useqala ukukhohlakala. Nihambe kanjani? Sihambe kahle. Bayaphila yini kodwa nayo emakhaya? Hawu bayaphila Nkosi yami. Kuhle-ke uma kunjalo. Yazi kunento engidlayo phela la ngaphakathi. Ngabe yini leyo? Dlawula kanti ukuthi uzoka amazwi mfowabo. Wena kungani ngingambizi uzohlale naye phansi umtshene ngalolu daba? Ukuthi yonke into yazi idinga isikhathi. Hayi ngiyakuzwa. Ubhuti kaZoo ngiye ngizwa amahemhemu ukuthi ukhona and futhi akayiphethe kahle. Akasiphethe kahle kanjani? Uwumbulali. Sanibonani. Yazi isikonto engifuna ungisiza ngayo kanjani? Eh, Ngakho ngizokutshela ukuthi yena nje. Anti zawusale unginikela lapha. Kanti into engake yenza usuke ushumela. hawu ngiyabuya. Hawu. Zo, okokugcina ngenza le deal yokukhiphela intombi yakho. Cause uma sengibanjwa la uyokusuka sini. Ngicathi vele kokugcina nanokuthi iningi vele into ekusamele ngizenze nomuntu wami. Yazi ngiyanizwa nethuni lokhu nikhuluma nje. Mina ngiyafuna ukwazi uSgwiza phela. Angaze ngadibana naye before. Bafethu, selokhu ngifikile angikakayi ekhaya. Ethi ucela siphuthume ngihambe ngiyokukhiphela umuntu wakho then bese ngihamba ngekhaya. Hayi, mina ngihamba nawe angisali. Ya, uzofika umbone nje, hamba naye. Mphelezele. Hayi mina ngiyafuna ukumbona impela. Hayi uzombona. Asihambe uzombona uma sesifike khona. Mina kumele ngiye ekhaya manje. Nami hambele futhi ngiyamdinga ngempela umuntu le. Leya mina nami ngiyahamba. Asingalokhu sikhuluma iy'ndaba sihambeni manje. Ngakho-ke sebesuka beya ukuyolandela uZoo okuyiyena umuntu abambisane naye empilweni yakhe, oyintokozo yakhe, oyinjabulo yakhe. Manje kumfethu sofike sithi besihlaleleni. Hey cha phela nami ngizomtshela ukuthi ngisabhizi ngey'nto zami ngeke phela. Semsabi ngimtshela wena. Ha ha malume. Hayi mina nami ngeke ubhuti uyathanda ukukhuluma. Uthi ngiphinde ngithola umaqondana uthi ngiphinde yeyi wangila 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 uthi ngiphinde uthi ngiphinde udlalile ngami bengicabanga ukuthi uyangithanda ngiphinde uthi ngiphinde udlalile ngami bengicabanga ukuthi uyangithanda angeke ngisamthola umaqondana. Ngakho injabulo yakhe-ke uZoo yamenza. Ukuthi ngosuku olulandelayo emthathe lona oyinjabulo yakhe emise ukuyomveza kumndeni wakhe lona owayewushiyile emuva lapha phela imvelaphi yakhe iqhamuka khona. Ingixolele ngimosha isikhathi ukuthi umuntu usewaba matasa manje. Kodwa-ke ngingakhathazeki into nje isifikile. Kanti sihamba isikhathi esingakanani? Hayi ludana lona uhambo yazi. Kodwa nje nokugqoka ngoba ngingakhulumanga nje ngakho uzofika uthole ukuthi Hayi mina ngikubona kuwumqondo omuhle lo. Kanti kungani singajiki soyithatha? Hhayi ngithi nje ngiqala ukufika nasekhaya kini sengizonikizwa iy'mpahla. Hhayi angikuzwa kuhle lokho. Awu ngibona ngingekho right lokho ngoba ngathi kusewumosha isikhathi. Bengibona kungcono sihambe uyabona. Ngoba vele kwasekhaya ngiphuma ngingemthetho. Kunezinto bekumele ngizenze lapha manje uzofika ukuthole ozokuthola ngeke kube inkinga lokho. Okay sona sami ngiyakuzwa lokho okushoyo. Kodwa ngiyacela ukuthi uma ngihamba ngingadibani ney'mbila ethusa phambili. Wama kuzoba njalo mina ngizojika ngibuyele ekhaya. Hayi khululeka sithando sami konke kuzohamba kahle. Ngiyakuthembisa angeke nje uzuyisole. Uyabona nje nasekhaya bazokujabulela nje ukubona ngifika nawe. Ngifuna ukuyobona lapha odadewethu. Bazokujabulela nje ukuba nawe sonke. Ngiyasazi. Ngifuna sihlale together together my love ngoba mina ngawe ngiyasifela ngiyasifela my love. Yo, mina ngikhathele manje. Kanti sifika nini? Nini sihambe? Ngomile futhi mina manje ngifuna amanzi. Ngeke. Khululeka kusaselibangana. Amanzi uwathola. Dinga ukuthi siphumule nje kancane. Ish, kanti kusaselibangana. Mina ngithe sesizofika phela manje. Kanti futhi sisazohamba. Khululeka njengoba ngisho nje sesizofika. Babe, empilweni yami ave ngiqala ukuthanda umuntu ngale ndlela. Engithi ngihamba iminyaka ngibuye usekhona. Futhi ngiyakuthembisa, yabo la siya khona, sothi uma sibuya ngapha zobe sengingena emagcekeni. Akusona sami awukahle. Angiziyazi ukuthi ngabe nje indodana leyo. Ngiyakutshela, yilokho engikushoyo. Baby, njengoba ngangishilo mina insizwa ongiyethemba. Futhi la uyofa khona nami ngiyofela khona. Baby ngicela ungayisho leyo nto leyo. Ngoba uyazi ukuthi umuntu uma esenkingeni kunzima ukumkhipha kuleyo nkinga. Baby mina ngiyinsizwa eyinsizweni. Nawe uyakwazi lokho. Injabulo wayenayo uZoe yayimenza eneme ngampela, kanti akazi ukuthi lana yakhona uyobhekana nobunzima kanti nendlela ebuyela emuva isiyinde kakhulu. Mfesi njengoba sasishilo ukuthi sokuphethela lo msebenzi ngalo muntu wabulala ubaba wakhe hayi sikwenzile-ke lokho mjida siqedile ngaye. Wensizwa, ngiyakuzwa lokho enikushoyo kodwa mina ngikanethini. Ngisadinga igazi lalo mfana osele. Kodwa ngiyabonga kakhulu ngale nto enayenza nokuthi nibulalele umuntu abulala ubaba. Yazi yona indawo siyitholako. Ngathi yona impela indawo. Hlala nje. Obani? Angibazi. Khona la. Angibazi. Ngibonga into ehlunga njengabe. Ingabe ngibuza wena ukuthi obani lapho? Mina sengikhathele ukubaleka manje. Ubuza mina kanjani? Ngibonile nje nami ukuthi ngiyayifikela ngazi mina. Uyabazi labantu nesiqiniseko sokuthi uyabazi. Angiyazi mina lento kwenze njani? Ngeke mina sengikhathele. Angiyazi lento. Ngicela ungitshele iqiniso. Manje futhi. Alikho iqiniso engilaziyo mina. Uyalazi. Alikho iqiniso engilaziyo mina. Ngifuna ngize ngithini kanti? Ngifuna ngize ngithini ngempela? Sis. Asikho isikhathi sokufihla iqiniso manje. Athi yona ndawo e-right lena. Uze sithole isikhathi sihambe la bantu bengazi besibhace khona la. Bazosibona. Ngeke beze besibone. Nginesiqiniseko sosibonile. Usuphambisile phela. Yebo inkinga ngifake kuyona. Yiphi inkinga manje? Lena ngifake kuyona. Angiyazi mina lokhuluma ngayo. Ukuba ngithandana nawe ngaba ngikho kuyo yonke le nkinga mina. Mina bengithi ngiyayisola ngithandana nawe. Mana. Sezokwenza njani manje? Sezokwenza njani? Ngicela ungixolele isimoya. Nami bengithi ngenzela njenganto abathanda nayo phela. Ngoba bengifile bengimele ulibone isoka lakho. Ayikho lento oyishoyo ayikho ungithanda awunandaba nami. Kungani ufake kuyo yonke lento le? Kungani ufake kuyo yonke lento? Ngicela ungilalele phela. Ngizwe. Ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa kuyo yonke lento engifake kuyona ngizokhipha ngizwe. Ngizokwenza nami ngamandla njengendoda ukuthi ngikukhiphe kule nto esiyona. Into yani lo khuluma ngayo? Nami angazi nje, bengiyazi ngizohlanganisa ini nani. Angazi nami ngizohlanganisa ini nani. Kodwa ngicela ukuhlalela kwami. Mina ngisazizwa nje ngiphephile. Ngiyacela ehlisa umoya. Ngicela ehlisa umoya sithando sami. Ngiyacela ehlisa umoya. Ehlisa umoya bakithi. Ngizozama ukuthi siphume kule nto le. Nami bengithi ngiyenza le nto nje ngoba njengabantu abathandanayo bakithi. Uyazi nawe isoka nentombi kufanele bebonane. Njengabantu abathandanayo sikwazi ukuthi sixoxe sithandane angithi sibonane. Manje ngicela wehlise umoya nami angiyazi ukuthi inkinga ngifake kuyona ngingaphuma kanje kodwa ngiyakuthembisa ngizokukhipha kule nkinga ngifake kuyona. Ngiyakuthembisa yazi. Ngifuna ukwazi nje ukuthi ngiyakuthanda ngaso sonke futhi isikhathi ngiyohlezi ngikunakekela kuwo konke nje. Akazi singabhekana ney'nkinga ey'fana nalezi kodwa ngiyazi ukuthi ngizokukhipha kule nto ngizokwenza manje njengendoda nami. Ngicela ungixolele. Ngicela ungixolele ngingene khona nami bengaqondile. Bengaqondile. Ngiyacela. Ngicela ungixolele bakithi. Ngixolele. Umoya. Abantu bazozinika izinkinga. Ngifuna sihlale together. Together, my love. Ngoba mina ngawe ngiyasifela. Ngiyasifela, my love. Ngifuna sihlale ndawonye. Ndawonye. Ngikuthandile, my love. Uthando lethu dali alifaniswa nolabanye. Baby ngiyacela nje baby ngiyacela bazolimaza Mina abantu. Mina ngikhathele, ngikhathele. Mina ngigijima. Baby njengoba ngangitshelile baby. Njengoba ngangitshelile ukuthi nala okusenkingeni khona ngizokusiza baby Akusenandaba. ngiyacela. Baby, Akusenandaba. Baby asambeni. Akwenzeke kwenzeke ngabe angisenandaba. So uyaphi? Ngibadinisa umkhono ngicela uhlale phansi. Ngeke ngifuna ukuhamba nawe. Hlala phansi. Hlala phansi ngicela. Hlala phansi. Yabona bula umndeni wami. Angiyazi. Angiyazi lento mina ndoda. Kahle nifunani kimi? Yebo ayikho lento ongayazi. Into ngithi uzopholo ya. Hayi bo kwenze njani la? Lenja umbangele kufa abazali bami. Kwabazali bakho. Yebo, abazali bami kanti wena uba vele. Akudingi ukuthi ungazi. Yona nsimbi ngitheqetha ngalenja manje. Nsimbi, ayo nsimbi lezo lathembe kusisi kaSitha. Eh kanti wena mazela yaphi anti Sitha? Ingane wami mfethu omdala ohlala ehlane okunguyise wakho ohlala nododweni omdala nomncane. Obani labo? Mzala into ekhuluma ngabo aseke emhlabeni. Sikhuluma nje ngificelile uyaca. Bafile. Uqondeni mawuthi mina nginosisi? Nsimbi ubhuti wakho lo. Ngagcina sisakhula wasatha u-anti wakhe ngenxa yokuthi washiya uma wakho. Wena ucinga umnyango ubaba wakho engakutholi. Useze wamelwa yiphimbo kuyimanje akakhulumi. Nina nithi laba ababulala umndeni wami ekubeni kuyinini? Ngazi lutho wensimbi ningixolele. Ngakho uZoe bashaqeka ngenxa yokuthi babengalindele ukuthi uNsimbi iyena ongumfowabo ngoba esenze isono esingaka waze wabulala ngisho uyise nomndeni wakhe. UNsimbi-ke yena wabe eseyibulala emveni kokuba ethole iqiniso ukuthi iyena oseyibulale nomndeni wakhe. Ngakho inde indlela ebuyela emuva. Darling, ngawe ngiyayiqhenya. Uma ngikhuluma ngawe madali, bathi ngiyayitshela. Uh-uh, ngifuna sihlale together. Alolu thando madali, ngifuna sibafakele i-pressure. Ngizoba uRomeo, wena uJuliet. Lolu thando langempela akusilona amadlala. Noma bengeza bebaningi ngeke wasiqeda. Lolu thando langempela akusilona amadlala. Noma bengeza bebaningi ngeke wasiqeda. Ngifuna sihlale together.